Ewe. Sawubona. Ya ya ya, awukulungele mfana. Hlala. Ewe. Hey, abangixolise la. Kuhlasela ngokumnyama. Kunenkinga nekhona la manje. Bengifuna sikhulume ngalo daba lo. Inkinga. No, akuyona inkinga etheni kodwa phela inkinga yabona. Yabona. Bengizwe kuthiwa kunezindlu ekhona lana. So mina ngihlala lapha kwaMagayi mina ezansi. So manje bengizofusa ukuphola lo ma room la ukuthi asakhona ngoba bengifuna indlu yomqasho. Ngihlala lapha kwaMagayi ezansi. So uyosuswa yini khona? Ey maye lapha kaMagayi kuvele kwakhulela ingane kaMagayi lapha. So manje mikhulelwa uMagayi akekho usemakhaya. So manje angifuni ukuthi ize ezebuye emakhaya imchazele ukuthi ikhulele kanjani ngoba ngiyazi inamanga. So kungcono ukuthi ithi imchazele iqamba ngivele ngingekho mina. Wena okhulelisile. Lutho baba. Awubeke baba. Ngixolise nje kulumela. Lo mjita ngiyamazi hlala amakhaya lo mjita ngiyambona. Uthi No, bhuti mhlawumbe uzwa kahle ngithi mina bengizofuna indlu la ekhaya ngoba ngibuze baba ukuthi no ngiyakuzwa la. Izinto vele khona zothuka. Sengisho ukuthi ubalekiswa ngamanga. No mhlawumbe ngicela ukuchaza amanga. Ubalekiswa ngamanga intombazana ukuthi izoqamba izoqamba amanga. No. Nalekha kunamantombazana here. No, baba mfethu. Sikwethembe kanjani? Mfethu, mfethu ngizochaza mfethu. Ngizochaza. Intombazana ikhulelwe. UMagaya akekho usemakhaya. Angimazi ubuya nini. So ngithi mina angithuthe lapha ngizoqasha la ekhaya ukuze uMagaya mebuya le ngane ichaza ukukhulelwa kwayo iqamba amanga ngingabikho mina lapho ngoba inamanga leya ngane ngiyayazi. So ngcono lawo manga nje iwaqambe ngivele ngingasekho. Ngizwe mhlawumbe kuthiwa yawaqamba noma iwaqambe ngikhona ngcono ngivele ngithuthe. Ayithanda. Kunamantombazana ekhaya. Ingabe nje waqamba futhi amanga. Ngiyakuzwa uyakhuluma mfana kodwa manje manje into engiyibuza yona ukuthi njengoba kuney'ngane zamantombazane la ekhaya Yeah. uma kwenzeka eyodwa noma ey'mbili zazo zikhulelwa uzophinda futhi ushintshe indawo. Hayi angiboni baba ukuthi kuyokwenzeka, angiboni kodwa phela angazi kodwa angiboni baba. Manje wena awuhlangene nokukhulelwa kwayo. Hayi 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 lutho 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 ngeke ngikwazi ukukhulisa ingane kamastende wami. Ngayenza kanjani into efana leyo. Ngakho ngithi mina ngifuna ukuthi uma isichaza ubaba wayo ngokukhulelwa kwayo ngiqamba amanga ngendlela owaqamba ngayo ngingekho. Ngingasahlali futhi khona. Ngoba Manje wena inamanga ngifuna ukuzwa amanga la endlebeni zami. manje-ke wazi ngani wena ukuthi uMagaye intombazane lo akakawakhuluma amanga? Ngicabanga ukuthi mhlawumbe iyomchazela uma esebuya ukuthi ikhulelwe kanjani. So manje angifuni ukuthi bethi bekhuluma imchazela ngalo mtshela ngalo mangaka nami ngikhona ngcono ngizofuna indlu la ekhaya ngingaze ngisahlali khona. Hayi no hayi ngiyakuzwa baba ake ngimthinte uMagaye. Hayi hayi ngicela ungamfoneli uMagaye. Ungamfoneli uMagaye. Ngiyacela ungamfoneli uMagaye. Ngicela ungamthini uMagaye ngoba manje usuka ngibuza indaba yerent lapha nami bengaka. Hawu. Yebo. Awurentile kanti futhi. Uma ngabe usumthinta manje usumtshela ngila uyangifuna vele uzokubuza ukuthi ukuthi ngikhulume naye indaba yerent yabo. Oh uyazana lesisi ubalekile la. Yeah. Umhla ka-23 Yeah. kade yaqala inyanga. Yeah. Wena namanje awurentile. Angasuke nganenkinga yemali. Uyamithisa ngala. Hayi angimithisanga baba ngani ngakho ngithi leya ngane inamanga ngifuna uma sechaza ukuthi ikhulelwe kanjani ngikhona. Cha makaye ngizoqhubeka nomthinte. Kodwa ngicela bantu ungangivezi mina ukuthi khona into engingayikhulumi ungamfonela nje mhlawumbe ubuze ubuya nini kuphela. Hayi. Njengoba nje udaba ulibeka nje nengane enamanga. Ngizolubeka nje ngoba lunjalo nje lo daba. Okay baba ngisayifuna indlu la ekhaya. Kulungile. Awu No. Cha zikhona izindlu ezimbili. Ungayithola eyodwa. Kodwa uMagaye kuzofanele azi ngaphambi kokuba uhlale la ekhaya. Yo manje inkinga bengingakamrente nje naye manje. Khona kunjalo ngithi usazomrentela kuzofanele azi ngaphambi kokuba ngikunikeze indlu. Hayi baba, uthi ngiphume ngenzela ukuthi kungaze kube khona inkinga. Cha, No. buya phela. No, ish, ngicela ukuhamba. Hayi, Hamba uyaphi? ngizoyibheka kwenye indawo indlu. Cha bo, izindlu khona embili. Evele wabaleka lo sikhotheni. Awu, yaphuma manje lensizwa, kuphelelaphi indaba yakhona? Isigebengu leso sibuko nje. Lesasigebengu sibuko. Akhona iy'nkulumo zale mambana ngizizwayo. Akwazi ukuthi uthi ingane izoqamba amanga. Cha, uthi kuyadlala. Izoqamba amanga. Ihlangana phi nokumitha namanga engane? Hayi, isigebengu sibuka lesi. Awu. Akarentile ngapha, ngapha ingane izoqamba amanga. Kuhlangana phi nokumitha kwengane namanga? No. Awenze kahle nge-cut off indaba yalento ngane. Yayi, ingane ayiphephile la ekhaya. Ufana amagala zilodaba usilopha lusemithe singane.